Whispers of the breeze begin to flow. Soft petals dance in the morning light. Peaceful colors painting our sight. Let the worries drift away like leaves here in this haven where the heart believes. A sanctuary where the mind finds ease in the quiet, healing gently frees. Unjani mfethu? Ngiyaphila, njani? Ngi-right. Yazi phela kunomfethu engimfunayo la kuthiwa uMagwababa. UMagwababa? Ayi. Yeah. Cha, umazi. Oh, kungenzeka mhlawumbe ungazi umazi ngelikaMdeva. Oh, usho lowo mfana lo. Hayi, Eh. uhlala ngala ezansi. Udlula la ekhontenini, bese udlula ngasemashaweni, bese udlula ngasesikoleni, uzokubona ngakubo mase ushona ngezansi N Street. Alright. Hayi, ngiyabonga kakhulu sisi wami. Hayi, anginankinga. Haven where the heart believes. A sanctuary where the mind finds ease in the quiet, healing gently frees. Let the worries drift away like leaves here in this haven where the heart believes. Hayibo. Hey nkulu. Hamba kanjani baba? Kanjani? Eh. Yazi phela kade ngithi ngizama ukufonela ukuthi network hayi. Hayi, iyabheda kule ndawo baba. Ngize ngasizwa usisi ngapha wangitshela ukuthi hayi uhlala ngala. Hayi, lilokishi lami leli engibaqeda khona lapho. Hawu baba. Uyabona nje phela mina la. nawe sifana nalaba abathambe kakhulu. Mfowethu, mfowethu. Iyangijabulisa. In this tranquil space, always around. As I was walking, I saw this guy. He asked me direction about uMdevu. Ngathi mina ish angimazi. And then ngase ngamdirector ke, ngathi akaye ngakephi. Okay ke, yabo, he was just a cool guy. Seems cool. Doesn't he have some six packs? Nah, he looked cool. His personality seems mara ke bo angikwazi ukuchaza bo abafana, so I'm not into boys anymore, so maybe he could be your type, I don't know, perhaps. Just the Jackson beautiful I could be your could type. literally use a guy right now because in 22 I'm single and mingle. I need a Bafana, nah, boys batawuhera. You know what happened to me? Okay, asiyeke lapho because I told you before ukuthi isho bafana, isho bafana, isho. Darling. You're right, bafana. Asifani, asifani. Now my heart is hardcore. It's made out of stone. So like Maybe. Could be. Kodwa ke, not saying anything, I didn't ask for his number because he didn't. Kofuna kuzama ukuthi ngidibane naye, like I could really use it. Maybe so behlangane naye, kodwa hayi kwamanje right ngabafana, kodwa ke mfethu maybe you could be right, kodwa manje ish. I seriously need a guy, so xa udibana naye zamcela nam. Relax ngabafana. Maybe kodwa kwamanje. Okay. Cool. I should say ke sibuye sibonane ne. I love you too. Bye. Wewanda, sure. Malushele liyathekini leya. Yebo. Natasha. Akuleya ntwana, ibody ghost yami mfethu, yabo uma ngiya kuleya ngane vele ngingani ukuthi ngizothini yabo. Khuleka, sokusiza sinomnqobo thini. Awuqondile eplazini, eplazini sinazo intombi. Mfethu sinamathekeni awunayo ethekeni. Thina sesihamba saqhasha siyamathekeni ethu wena uyasala wedwa into enjani leyo. Yabo. Ngiyanizwa bo yo, mina ngisho nje ukuthi manje ngisiza nje. Thini lapho? Okay, asina flop thini, uthini? Nqobo. Mfethu somsiza. Asamsekhona-ke phela. Simanje khona manje. Simanje. Sama. Lokhu ngisihlupha, ngifuna ukukubuka khona, ngizoncuma khona, ngizophupha bengabhilivi, bengitshela ukuthi uzongiwisela nami bengosaba. Hayi webafo. Ngithi angibonga nje bafo ukuthi unginike ithuba lokuthi ngivele nami la emazweni ngizozama ukufuna umsebenzi. Phela lapha emakhaya kunzima bafo. Yabona mangithula ngibheka isimo indlela engishiye siyona. Kuyabheda. Hayi kunzima kakhulu bafo, kunzima. Umsebenzi kumele ngempela ngikuthole. Khona ngizokwazi ukuthi ngotakula ugogo lapha ney'ngane. Ba-right-ke kodwa wena ekhaya yimpi ethade ngagcina sengiyibhunga. Eyi ngizothi ba-right ngoba bayaphila. Kodwa bafo ngesimo somnotho hayi Kuyabheda. Kubi kakhulu. Nawe phela bafo wavele wahamba wangabe usabheka emuva. Umuntu udlala igebeleshe la eThekwini, eyi bafo kubi. Kodwa ngizoqhamuka bafo, ngizoqhamuka. Hayi. Ngoba sekuze kwaba khona nawe yabo. Kulungile, Ngathi yonke into bafo. izohamba kahle bafo. Mhlawumbe kuzoba ngcono uma sesihlanganyela sibabili kanje. Ya. Usakhuluma ngegebeleshe phela bafo uyazi. Hayi washebuza, washebuza. Uyazi labo ngibathanda Hayi. kakhulu bafo. Ake ungithathe ungibonise indawo nje bafo. Mhlawumbe ngase nami ngithuke sengibona ngase ngimthanda. Yabo ushentshweni kona engibonele yona. Ish. Usho kanje idaki. bafo. Hayi phela bafo, Usasitufuzana yena kodwa uright uzombona. Hayi bafo. Ufike madodeni. Mfethu. Yazini asingabe sapholisa amaseko bafo. Asiye khona. Ubuye sengikhumula amateki asale sesiphuma ke. Manje uyazibuthi njani? Bafo. Asibabonge. Natasha fethu, izolo ndihamba noMasipara semhlasini. Cabanga ukufika abafana abangu-2 bathi uMasipara ubambe inkunzi abantu. Hayi bo ndathula ngizothini? Umuntu wami uthi ubambe inkunzi abantu. Yo. Kumele umyeke lo mfana. Hawu ngeke ngithanda kabi. Ngithanda kabi umuntu wami ngeke ngeke. Hayi bo kumele umyeke. Ngoba angeke ngeke. Hawu ngeke. So ithini oh le ndaba? Ngimthanda kabi umuntu wami. Hlukana naye wena. Ngoba hayi ke enzela uzikhuphe engozini uhlukane naye. Ah ngeke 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 bafethu ngeke. Hayi ke asangeni ke. Natasha, as I called you there, Natasha, I wanted to tell you something. Something. I'm falling in love with you, Natasha. Falling in love with you. But I do not love you. But me loving you, Natasha, so much. But you know, I do not love you. I told you this. I do not love you. But Natasha, me asking you, can you please give me some time? You Okay. think. You can. I will give you. I will think 2 days. Give me 2 days to think. 2 days. Now, Natasha, he loves you so much. As I told him, give me 2 days to think. Okay, Natasha. You're But promising Natasha, that you're gonna think. Yes, I promise. You think, you must think better, nice. Bye, Natasha. Sondela. Oh my gosh, Esmoja! Ndiyavuyubona. Unjani? Ngiyaphila. Ndiyaphila. Igama lam ndingu-Anita, so like I literally wanted to sing, like I do sing, ne, but it's hard to sing out loud. But yeah, like since ukhona, can you help me out? Ngicela ungiphe ifoni yakho sisi wami because ngishaywa isikhathi. Yes. Sokhuluma ku-social media. So, bye. Thank you. Isiphelile iminyaka lungithaba mina nginovalo lokhu ngisihlupha ngifuna ukubuka khona ngizoncuma khona ngizophupha bengabhilivi bengitshela ukuthi uzongiwisela nami bengisaba bengazi ngizoqala. Yazi phela uyafa indlala wena. Uyazizwa ukuthi Ngiyakutshela. Kanti-ke ke indaba yendlala ungayikhuluma la ngoba ngiyafika le ngisuka khona ngazi na ukuthi Ya phela bengenzela zona into ekanjalo ukuthi ungafi indlala yabo. Kodwa-ke nayi leya ngane lapha. Iphi yona? Yabona isikibha esimnyama? Angiphethe. Ngikuthandela yona ngazi noma ngiyithanda injani. Idakhe elihle impela leli yabafu. Idakhe elihle impela. Sitofoza. Ya, uyazi ukuthini? Ya. Asingabe sisapholisa amasela, sibheke esikhale khona. Wethu, ngangikwazi unjalo yabo wena. Hayi wakithi. Yebo, Ngiyaphila kodwa. yaphila njani? Ah, siyaphila. Oh, besicela wena sisi kancane nje. Hayi bo, bizelani. Awu, nkosi yami. Uzomenzani? Cela izinto. Uzomenzani? Isikhashana nje. Isikhashana esincane ngeke kube isikhathi esithize. Uzomenzani? Awu, bosisi kodwa. Hayi ngamatshe samtshela. Asitsho ngibasanga. Angithi phela bukani la ngithi intombi le. Yinsizwa lezi. Kahle samshela sicela. Yabo. Thethani ndifuna iyithethe khona itshomi zam la. Awu. Thethani. Indaba engako uyazazi indaba ezokhulunywa. Indaba enkulu. Hayi ke. Siyacela ngempela kodwa. Siyacela nambosisi. Yabo. Kodwa ngiyambona ukuthi uyathanda. Hayi bo. Yo, Nkosi yami. Gqibela. Hawu serious ngiyambona yakucela siyacela sisi. Okay. Ngina 2 minutes. 2 minutes. Oh. So right kodwa ma. Ngahle njani? Nami uyangazi uyangazi kodwa umuntu ongamazi ubaba. Yeah, so Ibiza uSinenhlahla. Sinenhlanhla. Yabona bafo la. Sobala nje ukuthi uma ngingathola yena neyitata ingayizela. Sinenhlanhla uyayizwela nje. Singakwazi ukuthatha kwakhe kancane. Siyaphi? Hayi ngizojika nje la eduzane. Sila sihambe sixoxe kahle. Okay. Bengitshela ukuthi uzongiwisela. Oi ma, baby. Oi ma, akho nto eyenzakalayo, akho nto eyenzakalayo. Akho nto eyenzakalayo, sithando sami. Akho nto eyenzakalayo. Kwenzeka lutho. Manini. Cha, akho nto eyenzakalayo. Kodwa cela uchaze, cela uchaze. Cela uchaze. Ungimlimazi, ungimlimazi. Akho nto eyenzakalayo, akho nto eyenzakalayo. Ungimlimazi. Akho nto eyenzakalayo. Bye bye. Akho nto eyenzakalayo. Izindaba nje ngithanda ukuba nabafana nina ngikhuza. Akho nto eyenzakalayo phakathi. Zonke lezi zinto engenzela zona. Cha, phela akho nto eyenzakalayo phakathi nabafana. Akho lutho enzakala pho yini lento eyenzakala. Bakade bekhulume, kade bebuza, kuthi kade beyibuza. Yazi usuqaqe konke. Cha, phela ngiyaxolisa, ngiyaxolisa. Ngiyaxolisa, sithando sami ngiyaxolisa. Cinga ngicaka ngiyaxolisa. Wakhanda wasuswe mina wena le emakhaya uhlale emakhaya le emakhaya. Ngiyaxolisa sithando sami, aphinde yenzeke, aphinde yenzeke. Usuzele lokishini usuzobona. Angikushitheli sithando sami, siza ngikushitheli. Kholwe kanjani? Kholwe kanjani? Mina ngibambo lezi zinto zakho. Cha, kokuqala nje. Okokuqala yikho leyo nto leyo. Ngiyaxolisa baby, ngicela ngiyaxolisa, ngiyaxolisa, please ngiyaxolisa. Hey, hey, hey. Angiyazi le nto le. Ngaze ngajwayela. Cha man, uyazi mina ukuthi silombani uyayibamba le ngane manje bengazi ukuthi uyingozi kanje. Khululeka bafo. Akubona umngozi baba. Lobana nje besikhomba ngezibhamu nje akukho into abangayenza kuthina. Kodwa ngoba vele nawe uyazi ukuthi sihamba phi. Khululeka. Uyazi sihamba. Labafana laba soba solve fast nje futhi. Hey, hayi mhlolo yazi. Kodwa yazi ukuthi ayisiqale lapha endlini. Kuyinto ekukhombisa yona. Ngiyephuza. Yabo le nto leyo ngeke sihlale ngaphansi.